Sanibona. Siyanibingelela la ekhaya kaNsela. Sizimemulo la ekhaya kaNsela. Singathi lumcimbi ungahamba kahle ngobuhle njengoba sifisile. Sisenquthu la esikhona esigodini sakaSithole. Siyacela-ke ukuthi-ke nibesekene ngobuhle nje nabomndeni ola ekhaya bewuthokozele lo mcimbi wenziwayo. Singabonga-ke kunina nonke emndenini wakaNsele nalabo abavakashele, sibamukela kahle ukuthi umcimbi uqhubeke kuze kuphethe kumnandi. Siyabonga. Sanibonani babukele emakhaya. Namhlanje la kwaNsele sijabule kakhulu, mina ngumama kaNqubeko. Namhlanje ngimulisa indodakazi yami, siwumndeni wakwaNsele sijabule kakhulu ngendlela ayiphathe ngayo. Manje bekuyithuba leli lokuthi simbonge, sijabule kakhulu. Namhlanje senza umemulo wakhe siwumndeni, sijabule kakhulu babukeli ngendodakazi yami eyiphethe kahle. Ngithi akaqhubeke njalo ayiphathe kahle. Ngicela nokuthi nomsebenzi uhambe kahle, bonke abantu bajabule, babuse. Ngiyabonga. Ehe, iklaba. Sanibonani, igama lami ngu-Ayanda ngwakwaSithole, usisi omdala kaNkesi okunqubeko. Namhlanje zi-29 zakaDisemba sihlangene ekhaya kwaNsele eNquthu, umemulo kaNqubeko. Ngifisa ngathi umcimbi wakhe ungahamba kahle, yonke into ibe yimpumelelo. Ngiyabonga. Sanibona, igama nguSiyamthanda ngwakaSithebe, ngiqhamuke eDandi, uNqubeko umngani wami, ngibuya naye esikoleni. Namhlanje sisekhaya eNquthu kwaNsele, sizobungaza usuku lakho olukhulu lomemulo. Ngimfisela ngathi konke kungahamba kahle, usuku lakhe lube luhle, nako konke akufisayo kube kahle empilweni yakhe. Sanibonani, igama uNqubeko kaNsele, usingaye umuntu okuhlangenwe ngaye namhlanje. Ngizoqala ngokubonga abazali bami ngokungenzela umcimbi omngaka ukungikhulisa, into enganjele nombani. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge futhi namalungu omndeni angisaphuthile nabangani nabo bonke abantu abashiya ama-plans wabo ukuze bezoba nami ngalolu suku lwami olukhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngizothanda nokududuza izintombi ukuthi ziqhubeke ziyiphathe kahle. Awukuyenzeka, ayikho into engenzeki ukuze nabo bezoba nawo lo mcimbi enginawo. Ngiyabonga.